Sugar. Jungkook. Ngathi ngiyabazi lamadila. Lo Jungkook uthi usuka ngikaze ngibona. Ngijwayele RM. Ama-bricks conference. Ama-bricks yathengiswa. Yathengiswa. Yahlanya ngizokoloda. Phela usisi wami. Ngizomkolodisa. Hayi mina nkolotisa umuntu noma ngabe wakithi noma ngabe wasesitradeni MJ ankolotisa. You understand? Abasithume kuyaphuma. In fact, sizwenza kanjani le plan le? Asidlale roll paper scissors. Asidlale roll paper scissors. Asidlale roll paper scissors. Roll paper scissors shoot. Asitshontshe. Wosi. Follow me ne. Ngilandele. Sebenzani plan lethu. Senzeni vele manje. Senzeni sithathe le nduku simqaphe ngayo uzofenta bese sisathatha ke. Oh lo muntu uvuka njalo Intwana yazi yenzeni manje. Sponsor lamaji la yondo. Uzothiwani? Yeah, bese abosathatha abathoshi. Oh, mfethu lo muntu lo yayongibele manje yavuka. Ukuthi amaplanti wegundu simhlala ngale planti le. Leli lahla. Yes. Ay. Le planti likhiphe kanje. Was yes. Ozintwana yenzaso. No. Oh, let's have it. I can jump. Asiyeka ikhiphe kiyo. Ayivele. Soyenza kanjani le? Hey. Hey. Awuzwa. Hey mami, izinto lezi manje. Amathuli. Amathuli. Shaka. Sugar. Ay manu, bawiza ngo-ani manje. Yazi Shaka. Uyakula. Lo Ujanga Kuko. Jungkook. Okay. Yabo. Ay ama-toys okhona awafani exactly like this yabo. Awafani exactly like this. Manje thengisela ama-bricks. Dana mina. Yazi iteksi awafuna ama-bricks. Hayi manje uthi mina ngize. Futhi thimvale ngoba Bafuna ukwenza izinto ezikolo. Babona ngama-bricks. mabathenge. Akusema ngithenge. Bathenge. Mabathenge. Akusema ngithenge. Manje lawa yini manje? Izinto Le nto le yangisika yo. Kanti yini le nto le? a protection toy. Well. Ibamba yimi new one. Kanti umuntu uzothenga sebamba uyi. Yime. Wayibamba. So aqoqa. Angiqoqe bayatshontsha laba. Ngifuna ukubhala ngayo ngiyacela. Sky uchize baloni adumawo. Iteksi ashemavayo, vayo. Uzombona, uzobe sekahalele la. Kanti ifoni yakho. Ngicela phone. Ayikaba. Yey. Nawo umuntu